Hi there, Sanmurani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. For signing, thank you for love and support. I appreciate you. Ngixole nge-background ezinyoni umoya nokhethe ngisekhaya, so i-environment ihlukile engikuyona. We guys, nayi indaba yamothandeni SK uvusa amadimoni. Ngizokutshela ukuthi idimoni into kanjani. Laba bahamba isonto yabo kwenzeke kudunyiswe kuculwa kuvele kube khona okhalayo like ohayizayo ofuna ukuphazamisa nje. Kodwa idemoni ke into ebangaphakathi kumuntu isuke ibe umoya omubi. Ngiyaxolisa nje sengenze i-example ngalento kodwa ngizothi into efana naleyo. Why ngifika la guys ngithi kumaskandi une-artist e-break i-record kwaze kwaba kabili. Le artist ufike nengoma ethi Gucci eyenza nobani noma who. Wahamba nama-views aphezulu kodwa ama-views ayi-quality because lama-views lawa anemali phakathi. Ileyo nto engibhiyozelayo number one lo. Uthe le ngoma le ngoba iphezulu eye-Paris ngizoyenza kube i-video e-separate. Kuthe ngoba le ngoma iphezulu, le ngoma yenze njani? Yadimanda i-music video. Kwafanele ukuthi benze i-music video because bane-big song, bane-hit song kanye noma who. So manje ngibukani ngithi mina i-hit song yenza izinto kanje iyodwa. Uyayazi ingoma engakwazi ukwakha umuzi. Ivuse nje indlu ehlakaniphile ezoba namakamera ahlakaniphile. Iphinde futhi le ngoma angithi phela ngitshela ngale project. Le ngoma le iphinde ukwazi ukuthenga imoto. Kwenzakalani lokho? Kwenziwa ukuthi uma unengoma enkulu awukwazi ukuhlala phansi. Ubizwa lapha, ubizwe le. Ama-adverts njengoba ekhona nje emaningi eSouth Africa, amanye angena ku-radio, amanye angena ku-TV. Bakhona bacabanga le ngoma angithi imhlola, iy'manga ezigilwa hit song. So mangibona lento yenzeka ngisayibuka la ku-YouTube. Why ku-YouTube? Because i-platform engiyisebenzisayo nami. Izinto engithi ngiyibona la ngiyasheshe ngihambe ngiyoyibheka ngiyi-research or ngifunde ngalawa ama-video. Ngithini-ke mina ngithi sibhiyozela umthandeni nge-Gucci because i-Gucci ile ifike kuqala. Kube khona yanye ayenze nobani noSisi Nomcebo Sikode naye futhi sithini isiko 2 million views. Mina ngibukani ngithi nazi ingoma ezimbili zizothenga imoto uyabo. Ngibuka ibhizinisi lala because leli business lalana nale platform ukungayibukeli phansi kwami ngiyenzela ukumotivate nabanye. Kwenzakalani-ke because ngikhuluma ngomthandeni SK kuvuka amadimoni. Amadimoni yilento yokuthi lento engiyincomayo uyizwe iyimpi. Uyibone sengathi kufanele ufake igama elingekho la. Idimoni-ke lelo. Idimoni ilelo ukuthi ngikhulume ngithi hayibo nangu ubhuti wethu egijima. Le energy nase speed sikaNkulunkulu sikaSimakade wena uvele ube nomoya omubi. Umoya omubi yini? Ukuthi wena uyindoda uyinsizwa uzothi lento engiyishoyo iwunabukeliswa. Manje usho ukuthi awubonanga ukuthi iGucci na 12 million views. 12 million views. Masinga-estimate ngemali angikiyeke ngoba amadimoni akhe azovele kusanganisa uphume kini ubaleke. Masingavele nje si-estimate ukuthi imali indeyo. Sisenza ngama-calculations. Ithi le ngoma ino-12 million views. Yayine-music video. Music video ebheke ku-2 million views manje oyisihlangene. Enye futhi imali leyo. Uyenzeleni music video ingoba unengoma enkulu. Manje mangilobu ngibuya lana ngithi phela lento lena ayifuni ukuthi uyikhulume usheshe. Lento ifuna ngathi ungayikhuluma nje unenze uyabo njengalabo bebesho bethi sisi uyanenza. Eyona ayifuni ukuthi sheshe ngathi ungayikhuluma izwakale kahle. Ngobani? Lento igqugquzela ukuthi lo ne-talent engakabi nama-resources amaningi akeze la ku-YouTube. We guys ngicela ukutshela ukuthi khona engangibabona lapha ku-SA Idols. Uthola ukuthi omunye uphume ku-top 10 owasala ku-top 20. Ngimubuza ukuthi lona unizwe. Mayengavele nje ngene ku-YouTube ezenzela into yakhe kukhona uzomrecognize.
Why-ke ngithathe uMthandeni kumaskandi ukuthi ungiqhwebile. Ithe ifika iguju ngathi mina hayibo, nayi i-song of the year. Mina ngitshela nge-artist esike yayophefoma laphaya ku-Big Brother Mzansi emele igama likaMaskandi. Kwaba ukuthi-ke abanye abathandi, mina kodwa angeke ngize ngikwazi ukuthi ngigxile kulabo ngoba ngeke sithi wena ubani waze wasebenza nange ezothenga iy'moto, nange ezothenga ibhasi, nange ezokwenzani. Yabo sikhuluma ngokuthuthuka kwezinto, ube lapha ekhoneni wena wedwa ugxeka mase ufuna ukuthi sikulalele ngoba sizothi hayibo lo udliwa yini lona. Loyo somsiza ngani uyabo? Angikwazi mina ukwenza njalo because abanye abantu mhlawumbe into yabo uzothola ukuthi hawu bayagxeka kanti into eserious udinga usizo. Manje nathi asinalo ulwazi olu-professional ukuthi si-attend-a kanjani i-case yakho ngoba la siyabhiyoza. Masibhiyoza wena ufuni. Guys, ngicela ukutshela ukuthi abanye bazopringana. Bepringane ehlushwa yileli demoni lakhe lo moya omubi nomona. Because into engiyishoyo ngisho ngiyayibuka. Uthi mina ngiyanabukelisa. Indaba yale phone Nkosi yami.